Ey nawe mfethu uyangichaza. Hey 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 khona isimile sakho. Eish. Eish. Sanibonani. Yebo, ninjani? Siyaphila, ninjani? Mcijo, ubani lona ndidi uhleli naye? Hayi lutho, intombi kaNsizwa leyo. Intombi kaNsizwa, Mcijo. Ngathi kade uqeda ukungitshela ukuthi uyangithanda manje. Yena nondidi osum, hamba la. Ashu wena uyagula, libuhlungu legama leli. Wena wenzela isihluthu sakho ukuthi ufebe kanje. Wathi correct sis. Umfana akafebi uyiso, ungaphindi usho into aduyisho. Musungibhedela la wena. Sicupho. Samele uthengele umuntu wakho ama earbud ensimbi ngoba ngiyambona ukuthi hayi ngizwe impela into engiyishoyo. Stop. Stop. Lebo jabula ubona mina. Hayibo. Ave mina ntoni uze ngempi la. Manje ufuna ngijabule mina. Siswe ikazoshaka. Nize ngani la kahle kahle noba u2? Thina size ngawe ngoba ufebela omunye. Ngibona mina usisesimungu la ayikho into ayishoyo ngimfebela ngani? Khuluma phela. Lo uyanibhanqa nosisi wami. Yazi ukuba uyazi ukuthi ke mina ngizoba inkabi. Angibhanqi muntu kungalokho enizongitshela izinto engingazazi ngoba ngakutshela wena. Okutshele mina ngakutshela ukuthi angisanithandi. Manje ke akekho engimbhanqayo la. Ngizoba inkabi mina. Masimba mani lo washoyo. Sacela nihambe kusisi ngoba seningihluntulile igama futhi olethe igama lami hambani. Akuzwakali yini? Aninyakaze, kwenzakalani kanti vele ngani? Ngishiya inkabi la zihleli phansi. Asijwayela mina. Skip. Ngiyileke Queen B mfethu. Utheni? UQueen B ungitshela ukuthi uformal. Wathola ukuthi uyayidla le mali ngoba yena wayishiya imali egruphini futhi washiya imali enkulu kodwa uma ngitshela futhi ukuthi yayingenkulu kakhulu. Ah, lo mfana lo kodwa bengisola nami. Kumele simphule ikhanda. Hayi hayi hayi. Sikamphula ikhanda mfethu. Okungcono akuvedane kube uwena oba sesikhundleni. Kunokuthi simphule ikhanda. Ngcono ukuthi kube uwena osemkhundleni ngoba futhi umdala kwi-BSS. Kodwa kuzomele ejeze lo mfana lo. Asambe futhi sombheka lo mfana, sijwayela kabi. Sami. Hawu Queen B. Kazi uze ngani-ke namhlanje? Hawu, azi ngize ngesihle kanjani. Funani? Uyakhumbula lokho kusasixoxe ngayo benginesicelo kwaso ngoba uthe wawuzovula igroup ukuthi ungifake nami kuyona leyo group. Angisabafuni abantu bala endaweni because bajwayelana kabi futhi nemithetho yami abayilandeli. Sengifuna abantu abasha. Hawu, ushiya mina Queen B suka kude nawe, awusangithembi? Angikuthembi. Hayi, kulungile Queen B. Hey Thandi, ngiyazi mina nawe ukuthi asithelelana amanzi. Njengoba kade kutshelile nje besizolo ukuthi ngizoba inkabi, wena nje ngifuna uthathe ibreak kancane ngoba yabo ukuthi ngathanda usisi wakho. I-break iphinde ibe i-break up. Indaba sithi break ngoba i-break yenziwe esikoleni kuphela. Thandi, njengoba kade ngishilo ukuthi ngithe thatha ibreak kancane. Awu, madoda. Oh. La shipani. Mpo. Suka la. Sicupho. Ngempela ngempela nomkapani umuntu wakho mina manje sengisengagabha intombi yami manje. Hayi, khululeka leso sikhathi siyeza nsizweni. Kodwa-ke phela le ndaba yokuthi sibe zinkabi kusamele sike siyihlele kahle. Kulungile ngiyakuzwa baba. Akodwa ngempela mfethu umgabhe ngempela mfethu unomonde mfethu ngeke mfethu. Hawu hawu. Cha phela vele kumele kwenzakile lokho ngoba labantu ngathi ibona abashela ubucwebe. Nami ngibona kanjalo yabo lento oyibonayo nami ngiyayibona impela. Hayi-ke asivele silinde amagwinya-ke la cause nami ngisawa-odile hayi. Asimshise nje ngomthofu straight unomonde engaphinde simbone. Bona-ke vele wena la magunya vele ngoba ngithi wena ushaya ngamagunya nga-4 4 4. Ugcwala kanjani vele lo mkhaba wakho? Usuyaphapha-ke manje. Sengizokuqhumisa ngempama usuyaphapha. We. Tshela. Hayi, ucathi ngile good lo suku idla lapha kamamtshana. Qhumisa ngempama sicupho baba yezwa. Uzokumbiza ke good lo bhuti. Hayi, asivele siwalale bhuti. Hayi. Ungishela kanjani ngibe ngithandana no-Emmy? Mfethu, Emmy akasakuthanda. Usathanda ibhola kakhulu kunawe. Agcinani nje kumbona yena. Kade ngamgcina. Buka-ke, kade wamgcina. Kodwa mina mfethu, ngihlezi ngibona njalo. 100% njengale juice oyiphethe. Okay, ngike ngisathunyiwe. Okay, mfethu. Ngifuna ukudlela lakho Emmy. Yazi labo mama bangicasula. Yazi bangicasula. Ngingashiya i-order lapha ya sekuyaba amagunyama bawanikeza abanye abantu. Kanti benze njani labo mama? Yazi bayaphupha. Ayi nawe sicupho wenzeki inkinga. Bunga order kanjani imali ungayishiyi? Ayi ndoda. Lo muntu ngathatha ungibona ukuthi ngihamba nawe. Wena njengoba uhleka uzogcwalisa kanjani le thanki lomkhaba wakho? Nangi nalo formal uzosinekela ubuso ke manje la. Hayi. Hey nina madoda ndini. Inuka ntuthu lezi. Nihlela nibangana namagwinya nanku mama bembhekisa phezulu la. Obheke lokhu luyakuhleka ngathi ukhalipha. We hayi hayi. hayi. Hey hey ye wena. Awukhulumele la eduzane kwethu. Awukhulumele la. Awusondele la. Sondela la. Angithi asiboyi uniform asegqokeni. Manje wayi kuzositshela ngomama ababhekiswa le phezulu. Yazi ukuthini? Mfana wami awusuke la kwayikona nje ukukubona ukuthi sibele sikubona uhamba ngalesikhathi la. Awuvele ushonele. Uzwa nje uzongitshena ngey'khathi kodwa uthi anigqoke uniform uzosikalela iy'khathi. Awimpuzani. Hayi, yabo ithanki lakho wena. Kazi liyolala dleni namhlanje. Cause manje nalamagunya owadlaya aba u97. Hayibo. Yes. Ndoda. Thusa mina. He. Hayibo. Wenza njani ndoda? Hayibo. Wenza njani ndoda? Hayibo. Hayibo. Sanqapha. Hayibo. Yazi vele silo izandla bo. Samba. Oh, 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 oh. Hawu hey ndoda. Hamba kanjani? Hey khamba kahle insizwa enye. Ya, hey. Azi lesileme esolakhe isivede sangishiya ngitshela ukuthi ngisifica la kuwena lutho. Hayi lutho akekho la kumina. Nakumina ujwayele ukuyenza lento kodwa hayi ngoba usufikile ka ayikho inkinga vele sixoxe sihlale edabeni. Kahle kahle ndoda imali enzini imali esiyitholayo vele. Sizwe leso sishwangishwang. Ah, njengoba uhleka ungenza isileme. Awuzwa lo moya. Yini? Yeah! Thina ubuyile. Inkanyamba uqobo lwayo. Hayi lungisa mfethu wena lo. Sho hayi mina boy indaba. Engisuhambile yazi. Akhululeke nje ngisazohlala nje nami la ngibe mningi ngalabo. Kanti ikole ivula nini ngale emakhaya? Ikole ngale mfethu ivula umgqibelo. Hey. Angisazi mina isikole sivula umgqibelo. Phela wena ngeke uzu understand semncane. Hayi. Vele wena uyaphi ebusuku? Mfethu ngisala kamathele nami. Hayibo, ungcole kanje. Khuleka ntwana ngithanda ngisho ukungcolile. Hawu ngeke, lubawo nje ngaqomani unje. Salayo ayayizela. Eh, abafana abancane sevele baqonywa ocamu nje. Uma kaMcijo for sure besebenza kwinkulu ifeme vele asiphakela ukudla okungaka. Wazasuthisa. Manje la madoda asegijima ke manje. Hayi, ngiyoke ngizwe. Kwenzakalani madoda? Yabo la ngezansi inkanyamba uqobo lwayo leyo. Hayi skipha, yabo nawe. Sowuphuphiswa inango formal umuntu uyambona nawe utshekana nezibuko lo muntu. Skip. Besemelani kule nto le hamba ishisa wonke umgwaqo amaphepha yonke into. Ngikutshela nje ukuthi sikhulumela umbhedo nje. Ngabe siyahamba nje lisanganele la isole nemali yokudla fuseka sambe. Shisa yonke imigwaqo. Ngathi ngingaqathaka amasimba nje besagijima kanje. Save lesilima esiwuformal mfethu hey. Oh, ufomali. Uthe usayogunda azi noma uqinisileke yini. Hehe. Kodwa wakutshela uformal mfana ukuthi ezathi simile ngalezansi mfethu kwaqhamuka inkanyamba mfethu saphephuka wendoda hey. Hayi, akakaze angitshele. Kodwa nayo ngathi unamanga ke. Hayi bo uthi nginamanga wena isipoku uqobo laso. Savethe sathi shwi. Hawu. Ngoba ethi isipoku asibonakali nje mjita. Kodwa saphephuka ukusala izwa lokho wena. Futhi-ke lo mjidi uyogunda ngayiphi imali ngoba phela inyanga isaphaka nendawo nama kunamali nawe unamali naye akanamali uyithathaphi imali? Ayi, akugeji phela. Uthathe uthathe yona le yethu. Lo mfana uyasidakelwa kodwa. Kumele nje simfake inhlamvu mfethu. Sambeni futhi. Ha, sikambulala, simyekeni. Hawu, lamadoda bengithi ngiza kuwona, kodwa hhayi akusenani. Hey ndoda. Wula. Ha. Isandla sanje manje yini? Hey ndoda, indaba ende mfethu. Yazi, yazi bengithi ngiza kunina la mfethu, ngizokhuluma ngale ndaba le yemali esesiyithola. Ayingiphathi kahle. Hey nathi leyo nto ayisijabulisile kahle. Hayi. Mina ngokuzwa kwami uQueen B wangitshela ukuthi ilele kuye lo mfana le imali. Usiholela kancane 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 nami eseyinike enkulu. Oh. Nganizwa bafethu. Ufomali akekho omunye kuzomele sidile naye madoda. Nithini? Sethenze bafethu. Asinyoke madoda, uhloma ihlasela. Sawubona Hlelo. Sawubona Hlelo. Hlelo. Yini ngabe Thandi indaba. Indaba wa happy namhlanje. Hola guy loya. Ngiyamuthanda. Yo angikaze ngibone uguy efana njengaloya mfana loya. Asokhuluma ngoguy manje uEmi umbiya kephi? uEmi la. Emi ngeke ngikwazi ukuthandana noEmi. Uma ethanda ibhola eshiya mina phansi. Hayi. Kusek, uzokhuluma ngamadoda la. Wena nje ubugqebhezela nje uzosiqeda nini isikole uzofika khona ama-matric. Sek, hambani la nizodawa emadodeni. Sek, niyasihlanya nini emakhanda? Hawu nangu Lucky. Hayibo, Queen B uthini manje ngami kule ntombazane? I have good news. What news? Formal promised me to buy a big house. Formal? Yes. No, Formal will never buy you that. Don't be jealous, Sissy. I'm not. Are you dating? No. Why? Because the job that I was doing, you are not allowed to have a boyfriend. But you're out. Yes, I'm free now, but there's no one in my mind to date. I have someone in my mind for you to date. Who is that? I'll tell you tomorrow. Okay, let's go. No, you sound like ngizokubona. No problem. Sure. Engabe uze ngani la uQueen B? Hayi, soyesizwe. Hey, muphi uskipper no school? Ah, basaye esaluni. Awuyazi khona into ade ngifuna ukunitshela yona la niphelele. Yini leyo? Did you know that Formal wants to buy her girlfriend a big house? Ili bathi ke dokotela yini manje dokotela ngona? Hayi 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 hayi. Khuluma kanjani wena manje? UFormal ufuna ukuthela intombi yakho umuzi. Eh? Ungenza kanjani Formal leyo nto? Angazi, umphathi wenu bengizokutshela lokho kuphela. Usale kahle. Hayi, azomele uyoskipha le ndaba.